Umuntu nesihlahla into eyodwa bayimvelo labo. Umuntu nesihlahla kuyimvelo lokho. Yabona umuntu into ezonda umuntu ngeke ingayizonda imvelo. Ake ngenze ama examples ukuthi why ngithi umuntu nesihlahla into eyodwa. Ukuze isihlahla sibe khona kwadingakala inhlabathi. Right? Kwadingakala amanzi. Right? Kwadingakala umoya. Right? Kwadingakala ilanga. Umuntu kuze abe khona kwadingakala inhlabathi, ingakho sinje umusibuka sifana nayo inhlabathi ngoba sabomtsinsi. Kwadingakala umoya, ingakho siphefumula umoya. Kwadingakala ilanga. Ilanga ilona phela lisiphampela umoya kanye nani nezihlahla. Ilanga phela liphampa ihydrogen ukuze sithole ioxygen lesi esiphefumulayo lesenza siphile. Kwaqhubeka kwadingakala amanzi. Asikwazi ukuhlala ngaphandle kwamanzi. Umuntu nesihlahla into eyodwa. Ake siqhubeke nayo. Now ake sibukeke ngithe umuntu nesihlahla into eyodwa. Umuntu nesihlahla bayimvelo abomtsinsi. Right? Ngicela ubuke ama fingerprint akho. Unama prints lawa ekuthiwa ama fingerprint. Ngicela ubuke isihlahla, itrunk yesihlahla uma sesigawulile naso sina very same ama prints aso. With the same design as you. Ngobani wena nesihlahla ninto eyodwa. Ake siqhubekele phambili. Siphinde siqhubeke nayo. Isihlahla sinezimpande njengoba nibona unyawo lapha. Lunjani nalo lunama veins. Umuntu nesihlahla into eyodwa. Ake siqhubekele phambili futhi. Umuntu nesihlahla into eyodwa. Njengoba isihlahla sinamahlamvu, wena unezinwele. Isimilarities nje leyo. Amahlamvu ayafana nani nezinwele kumuntu. Right? Now, ake singene in detail lezinwele. Ake singene in detail lezinwele. Sichaze kahle. Ake singene in detail kule yamahlamvu nezinwele. Ngithe amahlamvu ayafana nani nezinwele kumuntu. Njengoba isihlahla nomuntu kuyinto efanayo into eyodwa. Kuthiwa lana the main function of leaves is photosynthesis. The process of converting sunlight into food. Now, amahlamvu are receive sunlight, right? Ukuthi ay convert leyo sunlight ibe yini? Ibe ukudla for isihlahla. Enze njani amahlamvu a receive sunlight ukuthi ay convert ibe ukudla, right? Ake siye inweleni ke siyochaza inwele. Ake siye khona. Now ake sizweke inwele ukuthi kuthiwani. Sengikhulumile ngamahlamvu ukuthi a receive sunlight so that kuzokwenzeka iprocess ye photosynthesis ukuze kuphume ukudla, right? Ake sizwe inwele ukuthi kuthiwani ngazo. Izinwele zilanda imelanin phezulu elangeni. Na izwe indaba. Yini umsebenzi weinwele? Zilanda imelanin phezulu elangeni. That is why abelungu bathini? Bathi zigunde khona uzoba muhle. Right? Elangeni ebese ziyifaka ebuchoshweni bomuntu. Yonke into eyinzalo yelanga idinga imelanin. Yonke into eyinzalo yelanga inemelanin. Izihlahla zinemelanin, umoya unemelanin, amanzi anemelanin, umuntu unemelanin. Yonke into eyinzalo yelanga, ilanga kwakuthiwani umveli kuqala, ilanga lelo lelishiwo ngoba sinzalo yelanga. Right? Yonke into inemelanin. Imelanin ibalulekile kumuntu. Imelanin futhi iya recharge ngokuthi uhlale elangeni. That's why also as well abelungu bethini ungahlali elangeni, you gonna get skin cancer. Ifundiswa icukuthwane. That's why singafuna uhlala elangeni. Right? Kuthiwa lana izinwele zilanda imelanin
phezulu elangeni ebese ziyifaka ebuchoshweni bomuntu ukuze ingqondo yomuntu onsundu izosebenza yandelwe ubuhlakani. Umsebenzi weyinweleke njengoba bethi ikundeke wena. Ama-electromagnetic field enza ingqondo nemizwa kukhululeke. Yini elandimelanini? Inwele. Zifake kephi? Ebuchoshweni. Ake siqhubeke size ukuthi kuthiwa ngelanga. Kuthiwa ilanga linama electromagnetic field. Nenhliziyo yomuntu inama electromagnetic field. Ilanga liboosta nemelanin. Ingakho uthi muhleli elangeni mhlawumbe kuseni bungekho right uyibona usungconywana ngobani ilanga liboosta nemelanin. Imelanin siyayidinga. Imelanin sinayo. Ingakho sabansundu. Right? Ake siqhubekele phambili sichaze indaba yomuntu nemvelo nanokuthi umuntu uyafana nesihlahla. Before ngiqhubeke ngisafuna ukuhlakula inwele futhi ziphinde zikusize ukuthi ukwazi ukuthi uconnect ne-universe spiritually. That is why amanye amabandla kukhona amabandla la kuthiwa khona ungagundi ikhanda. There's a reason for that, but ngeke ngize ngene into details yabo, but there's a reason for that. So inwele zakusiza ukuthi uconnect ne-universe spiritually. That is why uthola ukuthi uzothi nekhonto ezokwenzeka kuwena noma kukhona umuntu osemva kwakho noma uhlangana nespoke, inwele ezokutshela kuqala ngoba zi-aerial econnecta ne-universe. Yabo, ake siqhubekele phambili. Umuntu nesihlahla into eyodwa. Isihlahla si-recharger nangenhlabathi. Si-recharger ngelanga siphinde si-recharger nangenhlabathi. Umuntu naye u-recharger ngelanga aphinde futhi a-recharge nangenhlabathi. That is why abelungu bakho bathini? Bathi faka icathulo ngoba it's barbaric ukuthi uhambe ngeenyawo. Akumele uhambe ngeenyawo. Yabo? Umlungu ulwa nomuntu nemvelo. Umuntu nemvelo into eyodwa. Ngeke alwe nomuntu angalwi nemvelo. Right? So umuntu a-recharge nangokuthi ahambe ngeenyawo uyaconnecta nenhlabathi. Yabo? So also ngisho ukudla akudlayo umuntu ukuze aphile. Ukudla kuphuma emhlabathini okumrechargeayo. Kuphuma kephi? Kuphuma enhlabathini. Namhlanje sidla ukudla okuprocessiwe. Okungena manje kufakwa imijovo. That's why sigula kanje. That's why siwiki kanje ngoba asadli ukudla okuyimvelo okutshalwayo kukhuliswe uyise wethu, kukhuliswe ilanga nenature namanzi, sekukhula ngomjovo lokudla sikudlayo. Ngakho sigula sinje, ngakho kugcwala izifo kanje zisibulala. Yabo? Namhlanje asawaphuza amanzi emvelo, sesiphuza amanzi a-recyclishiwe. Ayahamba etoilet, ahamba ayongena kwenye indawo, aphinda clean khona, aphinda abuyele back kuthina futhi swaphuze futhi. Size swathenge futhi. Yabo? Ngithe mina sithi silwa nemvelo, silwa nawe futhi. Yabo? So ngisho ukulapheka. Umuntu ulashwa ngempande. Umuntu ulashwa ngehlahla. Ngoba vele umuntu uyihlahla. Namhlanje silashwa ngani? Ngeke ngisho ngoba mhlawumbe izoma ningadlali le video. Kodwa khona into esilashwa ngayo namhlanje, izikhona izinto esiyidlayo, esilashwa ezingayona imvelo. Ezifike idala umonakalo emzimbeni, ezifike zi-add ukugula okunye, ezifike zingcolisa. Asalashwa ngemvelo. That's barbaric. Indaba yokulashwa ngenkambi. Kokunye leyo nkambi leyo, leso sihlahla leso basithatha baye ngasese, bayosidecorate kahle, basenze kahle, bese bayasibizisa imali. Bese bayabuya kwena bathi si-organic kodwa imali ibizi. Bayazi vele ukuthi imali awunayo, ibona abazosidla leso sihlahla. Wena udle lesidaba kunika zona. Umuntu uyimvelo. Ngicela ukuyibamba la. Sabonga kakhulu.